Bebuya phansi kuzolunga kuzojazwa fika isikhathi Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi-ke usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu ukuciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, Orlando Pirates versus iMilford FC ngo-3 namhlanje kuwumgqibelo. Bafethu, Orlando Pirates njengamanje isikhiphile i-lineup okuzoba i-first 11 against iMilford FC. Njengamanje ngizokwethulela yona i-lineup injengoba injalo. Bafethu, i-lineup ye-Orlando Pirates imi kanje: emapalini sinosipho Chine, bese kuthi-ke ku-backline right back Kamohelo Sibilibili, and then i-left back kube uDion Hotto, then-ke ama-center back kube uNkosinathi Ibhodlela Sibisi, kanjalo-ke noLebone Siyema. Bese kuthi-ke esiswini sinoSenram Dancing, kube uTalente Mbatha, bese si-attacker nguPatrick Tito Maswanganye. Then front line mase sibheke emapalini, left winger uTsepang Moremi, bese kuthi-ke i-right winger kube u-Oswin Apolise, then i-striker kube uYanela Mbuthuma. Iyona i-lineup le ezosetshenziswa iBhakabhaka against iMilford FC. Let's hope ukuthi iBhakabhaka lo mdlalo, ngoba kuyi-opening game nje, izokwazi ukuthi-ke iwine, kungafani na last season la esashawa khona ama-game awu-2 elandelana, ama-games angasekuqaleni kwesizini. Let's hope ukuthi Orlando Pirates izowina lo mdlalo, and ngiyayithemba ukuthi izowina lo mdlalo against iMilford FC. Make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Kwamanje ngivumele ngithi-ke nje bye bye.